Hallelujah. Umuntu wesifazane kumuntu wakho uphotha kanjani bafunda ngabantu besifazane ukuthi nje awuveli uyabona ngoba phela ezinye zeindawo ezithi ukuba bucayanyanyana namhlanje sibuyisa kubantu besilisa ukuthi bantu besilisa uTomzodwa unanazi ave sensitive uthintwa kanjani udlaliswa kanjani uDr Mthembu kuzobe silekelela kulokho Yes ngibingelela kuzona izithandwa zethu Khosi FM ngibingelela nakwizithandwa zethu futhi esinazo live kwi Facebook yeMedilution. Uyazi wathi umlaleli ifecela athi Dr Mthembu ngicela ungisizele umuntu wami. And sabona ukuthi ngakuhle futhi ukuthi sisize umuntu wesilisa as well ukuthi wenze njani if ukuthi sekumele manje ukhothe umuntu wakho wesifazane ngoba yabo iqiniso ileli baningi abantu nakubudlelwano othola ukuthi banenkinga thizeni ukuthi umphambili akafuni ukudlalwe ngalelo langa so ngalelo langa umphambili engafuni ukudlala wena dlala ngolimi ke wena at least ukuthi umama wakwakho ekwazi ukuthi afike kuvutho ndaba if ukuthi ilelo langa mhlambe or wena njalo uyazi ukuthi umphambili wakho uyateleka nje engafuni ukudlala funda ke kwazi ukuthi umfikisa kanjani kuvutho ndaba ngelelo langa umphambili engafuni ukudlala. Okay, now you know into yokukhotha again ngiyafisa ukuthi ngisho two things ama disclaimer kumlaleli ongathanda ukuza into ezijulile siyacela ukuthi kuzojula. Okay, akulindele or mhlambe if ebona ukuthi cha ngifuna nje ukuzwa lokhu mhlambe ke akadede kancane. Okay, ngoba sishonisa phakathi dokotela ngifuna ukulizwa ngoba into ebalekile also maZulu more than anything ukuthi asikhulumi ngenkonzo yasekameleni nomdavazo ngoba sithi siyabukisa or siyadlalisa but njoba ngisho nje kunomuntu wesilisa ngempela unenkinga ekhaya usaba ukuthi umama wakwakhe uzomshiya ngoba kamnelisi sisiyamfundisa ukuthi khona ongakwenza
ukuthi umnelisi afike umuntu kuvuthwa indaba. So silapho ukuthi sizokwakha imndeni simsize naye loyo. Kodwa ke futhi more important, just because sikhulumile ngayo thina la okhosini asisho ukuthi kumele uyenze. Yenze ngoba ngempela kuyinto eyisivumelwane sakho nomuntu wakho, yenze ngempela ngoba nawe ikuvumela nawe nomphefumulo wakho ukuthi lento uzoyenza. So ukhuluma kwethu ngayo asisho ukuthi yenze wena, but into esithi siyafundisa kulabo ngempela abathandayo ukuthi bayenze. Alright. Now nansi into ehlekisayo ukuthi two things. Yazi umuntu wesifazane othanda ukukhothwa, okay? Ngesikhathi umkhotha lo muntu wesifazane uyakhohlwa kwawena, kuba ngathi ungene kwenye indawo ngesikhathi umkhotha uyomthola after kuma ethi hawu kunjani, ngoba ubengekho nawe, ngoba umthatha umbeke komunye umhlaba kumuntu okwazi ukuthi ayenjoy lento, ngoba iba mnandi ngaleyo ndlela if ukuthi umuntu wesifazane uyakenjoy ukukhothwa. Kodwa again kunabantu besifazane abangathandi nabangafuni futhi ukukhothwa, so kufanele sikhulume nako lokho ukuthi bakhona abantu besifazane abangafuni ukukhothwa. So that is why wena umuntu wesilisa khulumisana naye, ungavele nje umqale umuntu wakho kanti mhlambe uyilenhlobo ngempela engafuni yena ukukhothwa. Ngoba impela futhi research ibonisa ukuthi abantu besifazane abaningi bathi cha ncama umphambili mina nginokuthi angikhothe. Naloyo othandayo ukukhothwa athi cha kangikhothe kodwa angiqedele futhi ngomphambili. Alright. Mase kuba khona laba bathi cha mina bengikhothile izulu lami lelo ngiphelele ikona okright. Now kulaba abangathandi ukukhothwa zikhona futhi nezathu. Omunye bake basaba ukuthi me lapha enzansi kunuka kanjani, yini azoyinuka ife lapha enzansi. Ife lapha enzansi inkomo yami ibonakala kanjani, amalebe amnyama enjanjani, kanti vele nje kumele amalebe angafani nomzimba wakho wonke, kakhulukazi uma usuvukeliwe ngoba ngesikhathi segcwala igazi asiyashintsha seba nophephuli kancane. Okay, so kukodwa lokho kusho ukuthi wena uyavukelwa nemizwa yakho. Okay, omunye asaba ukuthi mhlambe kwayena akayazi inkomo yakhe ukuthi njani nje manje, so kunomuntu omunye osezongena lapha yana or omunye yes angazazi kwayena, you know. Omunye asaba ukuthi vele lo muntu uzobe ngenile nje lapha kodwa uzobe enjoy, so uworried ngomuntu wesilisa ukuthi yena uenjoyani, ngoba again abantu besifazana abaningi batrainwe ukuthi inkonzo yasekameleni umdavaza okwenelisa umuntu wesilisa. So uthi uma ibona ukuthi hawu nje uzobe ngenelile, uzobe enjoy ife ngikhotha ancama ukuthi asingenzi. Okay, kanti manje izinto sezishintshile, you know. Kunabantu besilisa abathandayo ngempela ukubona umuntu wakhe enjoya, kunabantu besilisa abathandayo kakhulu ukuthi bakhothe. So if wena omunye walowo muntu wesilisa othandayo ukubona umuntu wakho enjoya ukukhothwa, mtshele umuntu wakho kuze kwayena izomkhululekisa lento ukuthi azi ukuthi hayibo lento ayenzayo lo muntu uyayenjoya uyayithanda, so kuzoba right. Okay, now in part of prepare if uzomkhotha umuntu wakho, of course awuvele nje uqale lapho ungene khona ungene ngolimi. Okay, always kuzo zonke izikhathi siyakhuluma ngokuthi romance umuntu wakho, mthinte kahle, mthinte endaweni ezithize, ungabi rough futhi, you know. Abantu bake babuka iTV ema movie umuntu bethi beqalana nje uvela useyehla usengena phansi kweshidi useke enkomeni, umuntu wesifazane usenje sokumnandi, kanti empeleni akuya-ethwa lapha ngoba isikhathi asikho, abukho ubusuku bonke ukuthi bazobe nenza izinto. So if kukuthi kune sex scene kumele le sex scene yenzeke within 1 minute or 2 minutes of ishow, and kanti wena akumela ke nawe uyipractice kanjalo. Okay, but also yazi ukuthi if uzomkhotha umuntu wakho, if kukuthi kwakamtheni on kuzoke kukuthatha 10 minutes nje ukukhothile ngakafika indawo usamlungisa. That is why it's best ukuthi qala qabule kwezinye indawo umthinte lapha yana, uthi noma uyamqabula ebusweni emqaleni, wehla nayo emabeleni enkabeni, kodwa isandla sakho kodwa mhlambe sinye usiyahlikihla mhlambe kwisibumbu sakhe, ngoba lalela abantu abaningi basikhohlwa isibumbu. Isibumbu sinemizwa eminingi, ubozwa nje uma uke wathintwa ianda noma iphenti lawukeka kwizinza ukuthi kubhlungu kanjani. So the fact ukuthi kunobhlungu kusho ukuthi nobumnandi futhi kunemizwa khona. So if uzosimasaja isibumbu kukodwa lokho usidonsa usimasaja, ngoba isibumbu siconnected namalebe akho lawa ngaphakathi nangaphandle. Ngesikhathi usidonsela phezulu enkabeni usimasaja, sesiyaqala sesiyawavusa nawo amalebe futhi manje ukuthi igazi aliqale liye khona, and futhi lewaqalisela ukuthi hayibo
khona into ezokwenzeka la khona into ezokwenzeka lana okay so kukodwa lokho is part of wena ngesikhathi uziweka ukuthi uyehla uyenzansi uya kumuntu wakho okay kulabo abasabayo ukuthi indaba yokunuka njalo njalo yenza sure ukuthi niyawashana nigeze nomuntu wakho umgezisise nawe if yazi ukuthi uzoya khona lapho umgezisise uhlukanisa amaleba ngaphakathi nangaphandle kakhulukazi kunomuntu lo onamaleba amade lawa ngaphakathi yenza sure ukuthi uyawahlukanisa ugeze phakathi kwemkenke yawo ngoba uzobudlala lapho yonke kuleyo ndawo uzobumkhotha lapho and usebenzisa ulimi okay so always best ukuthi nikhothane ni clean nobabili kodwa kunabantu abathi hey lalela mina umuntu wami ngifuna ukumnuka nje ngifuna ukuzumjuluko wakhe yabo lapho ungaleya njengoba linjalo ngoba uyazi abantu abaningi bazitshela ukuthi inkomo iyanuka inkomo ayinuka lesine problem okay inkomo inuka nje yazi ukuthi ine problem kunenkomo izinukela leyo smell nje wazi ukuthi smell somuntu wakho but akusona ismell esibi and ismell ongakwazi ukuthi usihandlishe okay now nakuke lana seniya prepare ke nomuntu wakho uzothi umyise njani hlale silale sime senze njani you know ama position okuyiwona a right if ukuthi uzokhotha umuntu wakho wesifazane is best if izolala yena ngomhlane mase wena ungena phakathi kwemlenze yakhe okay so kukuwena ukuthi imlenze uyenze njani yebo naye yiko ngithi ngesikhathi umqabula yabona wehla naye ikhanda lakho liyehla ezilehla njalo so ungena phakathi kwemlenze yakhe umvule kahle futhi mhlawumbe umvule ngokumqabula uliqabula left kanti uyaligudluza ulisale umqabulo right lekelela ngithi ngaleso sikhathi ukuthi ngiyambona phela ubaba ukuthi uyabona ungena exactly ngingaze ngizubuhlungu hawu hey kodwa uyabona umuntu wesifazane once wezwa ubumnandi nokukhuleka nokurelaxa kwakhe automatically uyazivulela once yazi ukuthi if esabamba amathange wahlanganisa akakabi ready akakabi right akakabi relaxed once waqala ukuthi waba relaxed usiyazivulekela already nje kuyena kuleyo ndawo ngoba wena usuyaqala usuyasondela kuleyo ndawo okay so whether wena uma kuukuthi ufuna ukuyisondeza inkomo mhlawumbe umuntu unamathanga amakhulu njalo njalo thatha iphilo ifake ngaphansi kuze inkomo ikhongoze ibheke phezulu nawe akudingi ukuthi ukufole ngaphansi ungathi ikhanda lakho liyamba ngaphansi lofuna inkomo already usuyilethe ngaphezulu ngoba subeke iphilo lapho ngaphansi okay if kuukuthi uphakathi wena imlenze yakho ngayithatha uyigaxe kuma shoulders akho mothanda or umlalise to the side ufake ubeke ikhanda lakho phakathi kwamathanga akhe yabona ke lapho nidlala iwrestling nekulindrawundile nje embhedeni masifika ngalena jike futhi ukhothile nje wenze show ukuthi umbhedeli uyambamba yabona mangithi i-wrestling ngiyazi ukuthi Dr. Mthembu bakhona abalaleli bazoba nemibuzo abazoba nayo ngiyafisa ukuthi ngibameme bebengcene yalenkulumo esikhulumayo ikakhulukazi kuleli sonto ngingasho ukuthi ukuligubha libizwa ngepregnancy week right njengoba libizwa ngepregnancy week siyazi ukuthi umuntu osifazana noma ekhulelwe akusho phethe inkonzo sekamereni ayenzi sizobe sibheka ke kabanzi ukuthi yes nidlalisana kanjani very important nomuntu wakho mengabe nikhulelwe nizothumela ke voice note yakho 0716136667 ube ufaka ke lo mbono wakho ohlengi wembatha ukhona uzobeke ekwazi ukuthi ekulekelele njengoba sengikhulumile ke Dr. Mthembu ngiveza indaba yokuthi singakangeni ngiyazi ukuthi ziningi izinto ozofisa ukuthi sizi understand kabanzi ngokuthi sikhuluma ngonanazi ukukhulunywa ngani why is sensitive why fanele uyidle kamnandi nawe unelisek akekho umuntu ongakhala ngecheating uma ngabe sinelisaka absolutely ngoba uyabona amazulu kunendawo that even if uzodlala kuyona inanazi okumele ukuthi ungazikhohlwa ngokuthi zinemizwa kakhulu inanazi you know if kuukuthi usuzomkhotha umuntu wakho ngiyabona la ku Facebook Live khona bathi nawo yini kodwa isibumbu abazishema baseswatini leso labo no isibumbu iliyandawo kwisitho somuntu wesifazane nowesilisa le ndawo le enenwele you know
you know ephezulu ubhontshise kuma kuba amalebe so isibumbu ile ndawo ephakathi kwamalebe nesinya sakho that area nje la phezulu it's that garden iyo yonke nje leyo ngadi lenenwele iyona endaweni phela khumbula ukuthi isitho sakho whether wesilisa wesifazane indawo okuyiyona enemizwa kakhulu ayibi nenwele so the minute indawo inganazi inwele ileyo ndawo isuke sensitive kakhulu that is why uthi noma ungena kumuntu wakho wesifazane ngesikhathi suqala somphenya njengembali uphenya amaleba ngaphandle uphenya amaleba ngaphakathi suqala manje suveza ubhontshisi ngoba if uzomkhotha umuntu wakho iyona indawo ingqikithi yokumkhotha ukhotha ubhontshisi but ungaqali khona gcina ngaye ubhontshisi qala yonke indawo kodwa ugcina ngobhontshisi okay ngoba enye into ngeqondisa ukungena emadevini doctor kubantu besilisa okufanele bephinde bekwazi ukuyibheka le yokusebenzisa iminwe ngenkathi evula lapha yami umuntu usebamba ngalendlela that is why look uminwe that is why if uzothinta inkomo enza show ukuthi iminwe yakhe yashiblika somehow kunokushiblika whether uyikhothile wena or ufake amalubu nakhona ungafana namalubhu lawa istrawberry noma ovanilla owazi ukuthi uzothi nyawo usufika lapho uzokhotha sukhotha into ekhotha emnandi ukhotha into esweet ukhotha into emnandi okay but also if uzothinta lapho ngemino zami ukuthi inzipho zakho asingasondeli nendawo lezi ezisoft njengoba ngishilo indawo enganazi inwele kwisitho sangasese yazi ukuthi leyo ndawo leyo iba very sensitive isensitive ngokuthi if ukuthi uzoyikhotha kahle uyikhothe kamnandi izoba mnandi kodwa uzoyithinta kabhlungu izogcina futhi nayo leyo ndawo isiba bhlungu okay endaweni ke enkomeni yomuntu wesifazane le eziba mnandi ufanele udlale ngazo ngolimi futhi mangithi idlala ngolimi ngisho kakhulukazi ukuthi udlale ngetip yolimi you know uyinekeze nje uyihlikize nje ngayo nje itip yolimi leyo ndawo uyabona le ndawo engenzansi ke kwesibumbu lokuhlangana khona amalebe akho kulow V lapho ngenhla kancane nje kukabhontshisi njenge ingemuva likabhontshisi hayi ngaphambili lakhe ingemuva lapho nje ile ndawo engathi khosha khoshile hayi lebheke ngakwimbobo le ndawo ebheke ngakwinkaba yebo le ndawo engemuva kwabhontshisi uqala uyihlikihle lapho kakhulu you know whether umhlikihla ngomono or whether umhlikihla ngawo futhi ilento ulimi lakho udlale kuleyo ndawo ngoba the minute uqala udlala lapho nemizwa suthi negazi aligijima uyangqongqoza nakuyena ubhontshisi uyamtshela ukuthi ibhontshisi ngiyeza nekuyena ubhontshisi mothando ngathi ukumumatha nje kancane you know uthi uyawutshela ukuthi awube ready but uzogcina ngayo ubhontshisi okay dlala ngamalebe akhe ungene phakathi kwimfanto ngolimi between amalebe lamakhulu namalebe lawa amancane ushayi up and down lapho ushayi up and down ngaleso sikhathi khumbula ukuthi nemino yakho ayimile nje iyadlala somewhere whether kumabele akhe whether even between kule ndawo ebetween imbobo yangemuva nembobo yangaphakathi leyo ndawo futhi imnandi kumuntu wesifazane same as nakumuntu wesilisa so if uzodlala kuleyo ndawo ukuthi uyimassage kukodwa lokho kuzobe kuveza imizwa okay so if umkhotha amalebe angaphandle mukhothe phakathi amalebe angaphakathi umkhotha amalebe lawo aphakathi nendawo mase uyagcina ngobhontshisi you know and ubhontshisi mase usufika kuyena futhi naye by then uzobe sevukile sevokamela ubhontshisi sekubonisa ukuthi sengi ready noma songangenzani ke manje ngoba if washesha wamthinta ubhontshisi yes ngoba yabo ubhontshisi wamsheshisa ubhontshisi veliphele imizwa okay so mdlalise umnembe njengathi unemba ibhotela esinkweni ngolimi lakho umnembe left right umhlikihle ngalulimi umkhothe kahle khona ke bathanda ukumunca kodwa ungamunci kakhulu kancane njena ngoba kwabanye kuba too much if ukuthi umuncile ngoba khumbula ukuthi ubhontshisi kuwena umuntu wesilisa ufana exactly sensation njengenkanda lomphambili wakho so nawe same uthi masuvukeliwe inkanda yomphambili iba very sensitive also so dlala kahle kuleyo ndawo if ukuthi uyafisa ukufika emlomeni wayo inkomo okay dlala kumlomo la kuvuleka khona inkomo
alright, but uye around ngalo ulimi lakho lelo. Abanye bathanda ukufendwa ngalo ulimi, abanye abakuthandi ngoba usuke ezwa ngathi uyammanzisa kakhulu, but iqiniso yileli, lapho kuzoba mnandi khona kakhulu kumuntu wesifazane ikhona kumlomo wenkomo more than ngaphakathi, ngoba ulimi lakho lifishane kuqala, so alisakwazi ukungena ngaphakathi lenze lento bezokwenziwa umphambili. So mdlalise just i-tip lapho uzobenzwa more sensation, kodwa lalela gxila kubhontshisi wena, ngoba imizwa eminingi kakhulu kuyena ukudlala kubhontshisi namalebe lawa angaphakathi. Mhlambe ngathi noma udlala kubhontshisi imino yakho le emibili, lo wokukhomba nalo phakathi nendawo, kube yona nawe imanzisile, kube yona if ukuthi uyafuna ngena ngaphakathi ufake yona ngaphakathi. So same time umkhotha ubhontshisi ufake le mino la ngaphakathi nayo uyathep ezoba comfortable. Yes, uyamthepha nje lapho ngaphakathi kanjena ngathi uyamthepha at the same time, kodwa futhi abangibukayo. So uthi masungenile yabona, so ubhontshisi ula ngaphambili, mase wena ungena ngemuva ngathi ungena odongeni labhontshisi, uyabona kuba ngathi wena uyamthepha nje lo muntu wakho kanjena, umfenda ngaleyo ndlela. So uyabona uyamkhotha ngaphambili, ngaphakathi futhi uyamfenda. So believe you me, lo muntu uzomemeza hallelujah, you know, kuzoba mnandi afike kuvuthondaba. Okay, exactly. Uyabona ngiyalapho ke, noma ukuthi umphambili wakho ususheshe waphelelwa amandla uzoba ese right. Now kunabanye abantu besilisa bathi akafuni Dr. Mthembu, uthi ufuna wona umphambili kodwa lalela awumenze lokho engikutshela kona. By the time ekuzwa lokho uyozasho nangilanga ukuthi hayi ngiqedele ngomunye nangolimi same time, ngoba uzwa into umphambili angakwazi. Umphambili yesu uyangena ngaphakathi, kodwa umphambili awukwazi ukuthi uthi ungene ngaphakathi ubumkhotha futhi same time. So leso skill sokwazi ukwenza leyo nto kuyinto ezomenza naye if kukuthi umphambili wakho uyahluleka ukuthi ekwazi ukuthokozela kakhulu ukuthi uyakwazi ukufika uvuthondaba ngaleyo ndlela. Well baby, I can go on and on. I think nginabalaleli. Ufuna a glass of water? Kulungile baby, let's take a glass of water for you. Oh yeah. Hallelujah. Thanks. Hello. Abantu bami osebeqalile ukuthumela. Siyaqhubeka ne. Yeah, isakubona kwaba itopic. Ngiyabona futhi nami ngendlela esimnandi Lalapho uma singangena kwi-pregnancy mhlawumbe sengaba uku-highlighta nje ukuthi I think asiqale ngalapho, yes, so that we close it off. Sibone if we need to not this pregnancy scenes next week, maybe we'll see. Yeah. Ay nalana, hayi. Alright, so siqala kumalo khuzani. Esiqhubeka ke ngayo. It's fine. Ngoba vele sekuyitopic uyabona ukuthi yeah. Kukhona mhlambe doctor uzoqala ufisa uku-add before sisemama. No kulungile, sithathe bona kuqala so that if I need to explain two at a time, sure. Isikhathi sethu 21 minutes before 11 o'clock. Uyabona ke sekulona ke ezaselawini ngalesi sikhathi sikhohlwe ukusho ukuthi uma ngaphansi kweminyaka engamashumi eyishumi nesishiyagalombili lolu hey manje angeke usasho ukuthi 18 years uyaphansi ngoba ukhona 18 years usungomama. Yeah, yazi, and unfortunately kuhle while sikhuluma ngayo leyo khotha ukuthi siqwashise because abantu abasha more than anything alukho ucansi abalenzayo ngaphezulu kokukhotha. Abantu abasha ibona abalenza kakhulu, and inkinga bazitshela ukuthi ukukhotha akulona ucansi. Uyabona umuntu hayi ngisayintombi ngoba besiyakhothana nje kuphela, uyabona. So iyona sex abayenza kakhulu abantu abasha. So Doctor, umoya ungikhotha ufana nokuthi umntombi bani yeah. Well, look kukuwena ukuthi kukubantu ukuthi uthi umntombi bakho ubuphelaphi, ngoba if kukuthi wena umkhothile umuntu naye usekhothile wakufaka whatever lokho azokufaka khona ngaphakathi egcineni usulenzile ucansi.
kungenzeka ukuthi mhlambe inwebu yenkomo uzothi cha ungafaki lutho lapho njani kodwa ufikile kuvutha undaba wena ucansi isex uyenzile ukuthi inhloboni yesex kodwa wena isex usuyenzile so then siya ku definition ukuthi yini ukuba ivirgin uma umuntu kuthiwa uyintombi into usho ukuthi umuntu ongakalenzi ucansi noma umuntu ongakangenwa umphambili ngoba if engenwa ngemuva lo muntu enza isex ngemuva usayintombi into yini ethi cha inkomo yami akazi ingene kodwa ngenza isex embobeni yangemuva ngisayintombi into yini ngalokho uyabona okay siyasithatha abalaleli sizozake kuma voice note akho ukuthi ke ngabe ithini imibuzo ebhekiswe ku Dr. Mthembu You said volume for the room. Umuntu wami la ngiyaqala ukuhlangana naye kodwa mayethi uvula amathanga ngengathi ngofaka isifonyo mani ngoba iphunga lisuka khona liyamangaza singenza kanjani mhlambe uthola ukuthi nakho ngiyafisa khona ukuthi ngimkhothe ngenza kanjani ukuze ngifinyelele lapha leli phunga ngingalizwa okanye singenza kanjani mina nopartner wami omusha usifiso Mthembu wamhlakala ngani esigodini sakwambongo. Yebo ngiyakuzwa dokotela lapha ekhothweni ngicela ukuba anonymous ngiyakuthanda phela kwento engiyithandayo but makanje ngoba umuntu wami kuseyazi umyeni wami ukuthi mina kumele enze yena afike kuvutha ndaba uyazi ukuthi mina nginankinga ngisho ngafika kuvutha ndaba mina ngingafikile mina uzongifikisa kuvutha ndaba ngolimo but manje angisathandi because angazi sengizophuma kanjani kukho angisathandi ngoba sengiyabona ukuthi umnumzane lo angisamuzwa umnumzane lo angisamthokozeli sengifuna nje enze mashini yebo engenze sure ukuthi ngimvulela ngalendlela ngiyawazi ama-position ashesha amfikise kuvutha ndaba nami sengijahe ukufika kuvutha ndaba inkinga yami lapho nje yeah okay uyazi ukuthi uyayisho kodwa indaba uziphendulile yena wathi akasamthandi okay uyazi ukuthi if umuntu ungasamthandi lo muntu loyo akulula ukuthi kwawena uenjoye ukwenza ucansi naye kakhulukazi mase ufikile kuvutha ndaba once wafika kuvutha ndaba uyamnyanya ngoba imizwa isifikile yafika kulesa siconco awusafuni lutho kwakhona awufuna ukwenza ama styles amaningi ufuna ukufika nje lapha yana lo khulula khona uyeke nje obesho naye uthi ngivile ngenze ngamaza ama styles ngimsheshise kuza sheshe aqede ngoba okushuthi kunokunyanya phakathi okay kanti iqiniso leli uyazi umuntu if uzomkhotha kulukwazi wesifazana one whether niyakhothana nobabili but ukukhotha umuntu moya ehambisana nangothando it's not easy ukuthi ukhotha umuntu ongamthandi okay ngoba ukhotha umuntu uyazi ukuthi usukujabulisa yena more than anything okay and nanokuthi wena ujabulisa ukuthi uyambona ukuthi uyajabula and naye lo wesifazane uyakhuleka if ukuthi uyakudedela ukuthi ungene kwinkomo yakhe ngoba part of ukuthi ungene kwinkomo yakhe ukuthi uthathe control ngoba nombani ungenwa umuntu enkomeni kusho ukuthi lo muntu wena udedela wonke amaketanga nje uthi ngowakho yenza noma yini uyakhuleka ngoba akubona abantu abaningi ozobavezela inkomo yakho nozoba allowed babheka inkomo yakho so lo muntu omthemba enough ukuthi angene kuyena inkomo yakho so kuumuntu omazi ukuthi ngiyamthanda futhi ngiyamthemba ukuthi ngingamngenisa kulela golide lami okay same kunabantu othola ukuthi badlula kukuhlukunyezwa wakwadlwengulwa lo muntu labo bantu laba bajwayele futhi abathandi ukuthi bafake omunye umuntu wesilisa ukuthi angene enkomeni yakhe because
njengoba ngisho nje ukuthi umuntu mengena enkomini yakho uthatha ipower kuba ngathi unepower over wena nawe uyamvumela ukuthi ethathe lo mandla over wena. But kumuntu wasokwahlukumezeka ngocansi, whether weshaywa, whether wahlukunyezwa umuntu omunye adlula kuyena, whether wadlwengulwa, lo muntu uyaziprotecta, uprotecta yena, uprotecta ubuyena, uprotecta inkomo yakhe. So akubi lula kulo muntu ukuthi adedele omunye umuntu wesilisa athathe ipower over yena. So lo muntu kuzogcina sethi cha angifuni or angithandi oqeda or asiyeke njalo njalo. So but usisi kumina more than anything wishile into yakhe ukuthi akamthandi ubhuti. Uhlala kanjani nomuntu ongasamthandi ingoba sekunzima ukufunda? Yes, sometimes abantu basaba ukuba bodwa. Okay, umuntu uyasaba ukuba yedwa, asabe ukuthi kufanele ngiqale phansi, asabe ukuba lonely. Okay, asabe ukuba naye yedwa nje kanti ayikho into emnandi njengaleyo ukuthi awukube wedwa ngoba mhlawumbe uzothi if esezitholile abone ukuthi hayibo lo muntu empeleni ngiyamthanda abuye kuyena ke azithoba axolise abuyele kuyena. Kanti if umuntu uhlezi naye noma ungasamthandi ungathola ukuthi uyamthanda kodwa usacekekile nje uyena. The more uhlezi naye the more uzitshela umfuni and umnyane, kanti mhlawumbe ukumnikeza leyo distance izokufundisa ukuthi cha empeleni ngiyamkhumbula ngiyamthanda masilavusele leko uthandoleni. Okay, so I think umama akakazisebenze yena for impilo yakhe futhi ukuthi ajabule ngoba if kuukuthi uhlezi nomuntu ongamfuni uyabona uyahlukumeza kodwa umuntu omhlukumezayo wena yena ubhuti uzothelele naye uyazi enjoy ubhuti 100% umnandi. Umuntu onga enjoy uyena lokufunakala ukuthi asheshise kuze ubhuti afike. So uyabona uyena ozihlukumezayo uhlukumeza yena kodwa ekugcineni. Okay, umthembu lo akithi ungozo ongathe ngadla mathibani ngabe indlaliwile. Ngiyambona uyafuna impela ukufunza ukuthi ngenze njani ngoba afuna ukumkhotha umuntu wakhe. Again njengoba sike sasho eqaleni ukuba clean kubalekile. Inkomo akumele inuke, you know, and I think yazi maZulu nenye into eyenza ukuthi abantu bazitshela ukuthi inkomo izonuka, inkomo imele inuke. Nabantu abadayisayo, you know, abantu bama adverts sebenza imali ezinkulu ngokudayisa izinto zokuthi inkomo ngoba iyanuka, nawe ugcina suzinyeza ngokuthi iyanuka inkomo. Uyazi ikhwapha linuka ngaphezulu kwenkomo for goodness sake, you know. So musu ukuthi uzinyeze wena ngenkomo yakhe. Inkomo iyisitho nyoma esiphi okuthi sifuma ukufudumezeka ngaphansi kwebele nakhona kuzoba nento ngoba kufudumezekile lapho kulonda. So nyoma ilapha emzimbeni wakho lokufudumezeke khona but akusho ukuthi iphunga elibi. Okay, so but once kwanephunga elibi then leyo nto ithi guaranteed kunenkinga lapho. Kwanephunga elibi kunenkinga, whether kunuka ufishi, kunuka into ebolile, kunuka ubhiya, kunuka isinkwa, kunuka ini, zonke lezo zinto khona into eyishoyo ngaloko ukuthi khona into wrong. Mzama ukuthi umsize umuntu wakho kunokuthi umgxeke. But before nizokwenza umdavazo wokukhothana anike nigezane nje wenze sure nawe ukuthi cha umgezisisile umuntu wakho so ocabanga ukuthi uzoba clean ngayo. Okay, then that way uzokwazi ukuthi ukhululeke ukuthi ukwazi ukungena kuyena. Ukuthi ngiyabona ukuthi baningi abakufunayo namhlanje. Bengizokubuza ukuthi yini nazo ugezwa kanjani ngoba enye topic kodwa uhlengiwe. Ngiyazi ukuthi uyosifundisa ngelinye ilanga. Sizobheka futhi ama voice notes. Check ubusuku obuhle. Angikubingelele amandaba ezitha amkhaya wami. Dr. Mthembu, ngisimango lona okhuluma uThabiso. Esihlobo kaMdluku kodwa ngila ibheki. Ngicela mina ukubuza Dr. ukuthi uma mhlambe umuntu osifazane mhlambe wena ukenjoy ukuthi umkhothe mhlambe yena enjoy lokho. Yini kufanele ukuthi uyenze lapho ngoba phela mhlambe sicabanga ukuthi namanyala kanti awekho amanyala othandweni uma nithandana. Ngiyabona. Dokotela, ngibuze ukuthi kwenziwa yini umuntu wakho uma kade umkhotha angabe savuma ukuthi umcabuze ngoba yini? Because mina ngithanda ukuthi uma siqeda kugeza akugcotshwe yimina. Zira noma yimina engizogeza qala ngizogeza ade ageze uma seqeda ukugeza yimina engizomgcoba. Esikhathi esiqala ukwenza umdavazo ngizomkhoza uma ngiqala ngokumkhoza ngeke asavuma ukuthi ngimcabuze. Ngabe kwenziwa yini lokho? Unyawo zengane under Friday coronation. Dako. Nyawo zengane, danko.
and akayedwa romantic kakhulu Nyawuzenga. I hope ukuthi umuntu wakhe uya appreciate nyawo. I wish you appreciate umuntu wakho naye ukuthi ngendlela zonke lento ozenzayo naye uyazenza, angaboni ukuthi lento oyenzayo nje wena ukhokha isikweleti, naye kube ukuthi uyafunda, ngoba sometimes seke senza izinto kubantu bethu kanti sizama ukubafundisa ukuthi abasenze nathi ngaleyo ndlela, you know. And balekile umuntu umekwenza into semenza umuntu umekkhotha usuke naye ufuna ukuthi umkhothe futhi at the same time, hayi ngoba ethi cha ngizokhotha wena kodwa wena nginyanya njenga umlaleli lo uqala umsimanga. Okay, so yazi ukuthi into umuntu akwenza yona othandweni niyafundisana ngoba into naye ayifisayo leyo nto leyo, so zama nawe ukuthi mhlangabeze somewhere. Okay, now baningi abantu besifazane abasabayo ukuthi uthi uma usumkhothile lapha akasafunda ungasangiqabula, but again it's part of self hate, ukuzonda lokho maZulu. Okay, uzonda wena ngoba ingaphakathi lakho lelo, you know, ingaphakathi lelo. Angithi ngoba uyazinyanya wena, uzinyanya wena ngoba uzibona ukuthi ungcolile lapha ngaphakathi, and ekugcineni umlomo ophumayo leyana ufana nomlomo omlomo lo ongenhla, kusa umunye umlomo enye imbobo yakho leyo engaphakathi. Okay, so it's part of ukuthi uzinyanya wena ngoba again kubantu besifazane kunama message amaningi ngaphandle ukuthi inkomo ingcolile, inkomo akuyona into right, so ukhula nawe ezingane wazi ukuthi into le kufanele uzinyeze. Njengoba ngisho ndikunabantu abangayazi ukuthi inkomo yakhe injani, kunomuntu osabayo nokuthi afake umuno ayinuke inkomo yakhe. Ngithi mengichecka umuntu ngimfaka umuno enkomeni mase ngiyakhipha ngiyanuka, athi ukuthi wanuka dokotela, ngifuna nginuka inkomo yakho ngizwe ukuthi inukani khona ngizokwazi ukuthi iphethwe yini, you know. But umuntu athuke nayi lokho ithi kufanele ufake umuno nawe enkomeni uwazi ukuthi inkomo yakho inuka kanjani khona uzokwazi uma sekunento eshintshile enenkinga. So when abantu bengafuni ukuthi uthi kade umqabula or umkhotha inkomo siyamqabula, usuke lo muntu ezinyeza more than ukuthi ezinyanya. Okay, but into wena ke ezomuntu othandana naye ukuthi kube ijoko lakho ukuthi umbonise ukuthi cha mina ngiyayithanda lento engiyenzayo, ngoba ukunyanya nje kwayena uzitshela ukuthi wena nawe unyezile ngalento oyenzayo, kanti umumtshela nje umbonise ukuthi cha wena uyayithanda lento, it's very important. So again nalomunye umlaleli ukwazi ukuthi if kuukuthi umuntu wakho uyamkhotha mtshele nawe ukuthi nawe uyathanda ukuthi akhothe. If esaba or enyanya omunye uzosaba, sengiphendula umsimanga omunye uzosaba ukuthi kuzothiwani kodwa ngikhotha umphambili, angathi yabona ngisinetshana nje nabani ngilula. Again ima message abalapha yana ukuba hawu uhambe khotha amadoda kushuthi ulula lo muntu. So ngoba lezi inkulumo zasemgwaqeni ezisibulele kuma relationship, izinkulumo zasemgaqweni, kanti again iyapha emgaqweni into eyenzeka phakathi kwabantu bobabili, ngoba lento eyenzakalayo akuyonto ozofuna uyikhuluma emgaqweni ukuthi senzeni. Iqala lapho, iqala ekutheni abantu besifazane ukuthi ngesikhathi setiye emsebenzini bakhuluma ngomdavazo ngomuntu wakhe, into private leyo. Usukhuluma ngokuthi bendavazana kanjani, singena lapho ukuthi niyakhotha, uthi masusuthi ngikhothile sokuthiwa hayi ke wena sibekubiza ngegama, kanti wena uhambe wakhuluma ngomdavazo wakho okuyinto private. That is why nomunye umuntu wesilisa usho ukuthi uyazinyeza if azi ukuthi mhlamba ngiperformanga kahle, shoot mina nabangani bakhe uyabaxoxela ukuthi nje which is wrong. Yekani leyo nto, musa into yasekameleni noma umdavazo wakho owenza nomuntu usemphakathini, ngoba egcineni awuhlekisi njengalomuntu oxoxa ngaye, uhlekisa nangawe futhi egcineni. Okay, but if kuukuthi umuntu wakho msimanga uyakunyanya, mhlawumbe ubona ukuthi uyakunyanya or uyazinyeza, mhlawumbe zama ukuthi akukhothe ufake icondom, mhlawumbe eqalani lapho ufake icondom ukuthi akakakhotheke ufake icondom ke, you know, ongcono. Kunama condom amaningi ke amanye nema taste uzwe ini akakhothe ngecondom kuze ajwayele ukuthi kwenziwa njani. Omunye usuke saba ukuthi we anginasi skill, angazi ngenze njani, lo muntu uphuma kosibanibani abayaziyo leyo nto uzongikompare, ngoba abantu besifazane banayo lento ukuzikompare ukuthi ngiyakwazi ngimnandi kanjani ngigudi kanjani. So
mhlawumbe nike nibe nento nje yokuthi umfundise nje eze ukuthi kwamnandi yaqinisa lapho ngoba uyamtraina uyamfundisa but akenze efake icondom so that uzoya ngokuya azajwayele uyolikhipha yena ngelinye ilanga lelo condom sokumnandi yona le nyama njengoba injalo sokumnandi nakuyena ukuzwa nokukubuka ngoba ave kumnandi ukumbona umuntu wakhe enjoy into yenzayo you know whether ukhotho wesilisa owesifazane ngesikhathi umbona umuntu wakho nje ukuthi walahleka ke manje kulento engiyenzayo kwawena uba nento yokuzuza ukuthi nokuzithemba ukuthi yazi mina ngimenzile ukuthi wakhala kanjena uyabo singabahleki futhi mase sibeza bekhaya uzohlekelana kungenapho ukuhleka lapho ngoba nawe mhlawumbe ukhala njengezinye isilwane nawe ngoba phela ayikrenyiwe lento uma sokumnandi vuma ukuthi kuphume noma eyiphi sound ngaleso sikhathi ngalelo langa siwenza selawini ingane silele nawe amafisi nothi kwakhona kalezi sikhathi Check ezasilawini na Dr. Mthembu Mazulu ngithi mina Dr. Mthembu ngisacela ukubuza ukuthi ubungozi obungakanani kulabo abasikwethayo ukuthi mhlambe mawusathi uyamkhotsha ke lapho enkomeni ebese sikwethele la emlonyeni wakho ubungozi obungakanani kuwe mhlambe ukuthi ugwinye leyo nto nokuthi uyikhife ngoba ngihlezi ngikuza mawuthi indoda yona wayikhotha mhlambe wenze ukuthi igcine isichamela khona emlonyeni lokho kuye kube impilo kodwa-ke sengibuzela amadoda ukuthi laba abasikwethayo kuba ingozi engakanani kibo ngiyabonga Dr. Mthembu. Sanibonani ndaba emsazweni Dokotela. Sacela ukubuza la ngeke yini mhlambe ube nenkinga mhlambe mongathi mhlambe uyakhotha laphana ukhotha umuntu wakho mhlambe kanti une STI like i-discharge kanje. Ngeke yini mhlambe ube mhlambe utheleleke ngesifo thizeni kanje emlonyeni. Sacela ukubuza nje lapho umqomo ongenankintsho lo khulumayo le edumba. All right siyabonga mqomo okay kubanjwa kanjani now ngizogcina ngomqomo ubhuti lokhulume ngokusikwetha yebo ukusikwetha umuntu ufeze usikwetha number 1 ngesikhathi ezosikwetha umuntu again kuyafana nje bade ngikhuluma izolo ukuthi not izolo sorry last week umuntu wakho if esezofika kuvutho ndaba kunezinto nendlela ngoba usuyamazi ukuthi umzimba wakhe usifinga kanjani ubophe kanjani uma esezofika kuvutho ndaba nawe ufanele understandeke umuntu wakho but kunabantu besifazana abasikwetha even before efika kuvutho ndaba asikwethe nje abanye basikwethe ngesikhathi efika kuvutho ndaba abanye asikwethe after efika kuvutho ndaba so ngeke uzuyitime into yokusikwetha kumuntu wakho if kuumuntu osikwethayo okay now again ngizophinda ekuthenini umsikwetho nawo akuyona into engcolile ephetha ama germs njani okay kuyafana nje nomuntu wesilisa uma ekhipha isidoda okay so more than anything into emsikwetho kwesinye isikhathi into efana ngathi umchamo kancane nama proteins njani nento eziningi phakathi but not necessarily into ezoba nezifo ezogulisa if ke yakuthela Phinde futhi ngithi so mina ama proteins usuzo benefit angazi lama proteins awadlayo yini noma owagcobayo but ke you know again ngiyafuna uqiniseka la njengoba ngishilo ekuqaleni ukuthi kukuwena ukuthi umuntu wakho ngesikhathi umfaka ulimi ngoba phela if umuntu umesikwetha usikwetha ngembobo yenkomo okay kodwa ngithe mina xela kakhulu kubhontshisi umsikwetho awuzufika kubhontshisi ngoba into esikwethayo imbobo yenkomo wena imbobo yenkomo udlala ngayo nje ingaphandle awusangeni kuyona imbobo yenkomo unless ukuthi uyathanda oniyathanda ukwenze njalo ukuthi ukwenze but again if yamazi ukuthi umuntu wakho uyasikwetha yamazi umuntu wakho suzoba careful ke nawe but again part of ngesikhathi ngithi prepare beke ithawula ngaphansi kwenzela ukuthi if ukuthi kuyenzeka lokho uzokuvala ngethawula nje lokho ngendlela ethize you know nibe niqhubeke niyazi nithi nenze njani uma ukuthi kufanele leso sikhathi
isikhathi sokuskwetha, but if kwenzekile ungathuka kuyona into ukuthi ingaba ingozi. Okay, yes, but angeke azaskwethela emlomeni wakho. Also akufani nomuntu wesifazane, ngomuntu wesifazane umphambili ungena phakathi emlomeni, so umuntu umechitha sure uzongena emlomeni. Wena umuntu wesilisa umlomo sokungekho lapho, kusokudlala ulimi, umlomo mhlawumbe uvalile, ulimi kakhulu olapho, futhi again awuzulifaka ulimi phakathi embubeni yenkomo. Okay, not always anyway. Okay, now kulokho khale ngama STI, yes kubalekile ukuthi siqwashise nangawo ke ama STI ngoba kuzikhona izifo ongazithola futhi ngokukhothana, whether ukhotha owesilisa noma owesifazane, kukona kokubili. All right, so that is why ngiyastressa ukuthi if nizokhothana yenzani sure ukuthi niyathembana. If nizokhothana ningathembani, sebenzisani i-condom, very very important ukuthi nenze njalo. Okay, ngoba ukukhotha kunawo ama risk ezifo kakhulukazi if ukuthi umuntu uyamkhotha kune proof yokuthi uyakwazi ukuthi ugcine usune cancer yomphimbo, kanti lento iqhamuke ekhotheni ngoba ivirus le ebanga leyo cancer yomphimbo i-HPV, human papilloma virus, which is the same virus ebanga i-cancer kwisibeletho kubantu besifazane. So nangwena umuntu wesilisa ulokuya ufaka umphambili ezongena emankankeni kuwena, kanti unalesifo lesi, unale virus, usayilahla khona emankankeni yakho ke le virus le, so ugcina wena suba ne-cancer yani yomphimbo. So lokho ngenzeka, but more ke lokho mhlawumbe ku drastic, lokho ku heavy. But more ungaba nezifo ezifana no herpes, yabo lokho ngathi isilonda somkhuhlane, kodwa kuba nakuyona inkomo, kube nakulona ijwabu, kube nakuyikhinqi, kube izilonda ezingathi zinamanzi, zilume, zome, zibuye ziphinde futhi uthi muzinwayile zibe buhlungu kakhulu. Lezo zilonda lezo ziyathelelana, ube no herpes. So ziningi izifo zocansi, yes, ezizokwazi ukuthi nithelelane if ukuthi umuntu awumthembile. Again ngiyakustress, khotha umuntu omthembile, ungamkhothi umuntu ungamthembile ngoba yebo ikhona i-risk yezifo. Okay, isikhathi sethu mbili imizuzu ngibumbene ihora leshumi nomuvo. Njengoba uzwa nje ingxoxo yethu iyashisa, ngithi ngiyadukuzela ka Dr. Mthembu ku Facebook uthi umlaleli ayi lamfica kamnandi kuhlelo ezaselaweni, amathuluzi akhona onke aphelele. Awushuthi umuntu wakho useduze. Usezuzani ukuthi nje mengabe sekonakele bese ke bayadlalisana, kulungile nansi enye voice note. Sike uma ke mhlambe umkhosi umuntu wakho bese uhamba futhi uyoshisa impepho mhlambe later ngaba abaphansi abanankinga yini nakho lokho, mhlambe bayizwa yini into sokubatshela yona after kade umkhosile umuntu. Kusengizwe nje kunabantu abaningi eke ngibone kwezinye inkundla besho ukuthi bona ngeke bemkhothe ngoba abaphansi ngeke besamuzwa since kuyena oshisa impepho ekhaya, uhamba phambili emadlankala mkhaya. Yeah, hayi umkhaya wakho. Uyabona usaqhuba again ukuthi into eziningi ngaphandle emphakathini kukhulunywa not gabi but kukhulunywa ngento egcinezela abantu besifazane ukuthi bangcolile, ngoba if besho njalo, in other words usho ukuthi wena ungcolile lapha enkomeni. So okuyimbobo yakho, indlebe iyimbobo yakho, umlomo uyimbobo yakho also, imbobo yangemuva iyimbobo nayo. Okay, so why ke manje lembobo thizeni le if uyiqabulile yona sizoba into ezoba isici, you know, usakwazi ukwenza ini ngobani, ngoba again leyo nto iqhuba leso story nenkulumo ethi umuntu wesifazane inkomo ingcolile, inkomo inobutha, inkomo yimbi. Okay, ngoba whether umlomo imbobo inkomo, umlomo ongenzansi kusayimbobo yakho. Musane kubaqabula abantu besifazane if ukuthi nizoya emsamo, uyakwazi ukuqhubeka. Okay, so uyabona again kumina kusabantu still abasaqhuba leyo nto yokuthi amadlozi ethu nawo azi ukuthi umuntu wesifazane ungcolile lapha enkomeni embobeni. So again kuyinkolelo zabantu lezo
angiboni ukuthi kune scientific proof kodwa phela inkolelo yomuntu nomuntu leyo I right yakhe and inkolelo zabantu abaningi vele akudingi zibe ne proof kodwa kusokuyinto umuntu akholelwa kuyona leyo. So if wena into okholelwa kuyona leyo ukuthi ungayi emsamo if ukuthi bokhotha umuntu wakho then ungakwenzi. Yabona ukuthi sibuyela kwenye izinkulumo akwazi ukukhuluma ukuthi even emabandleni kuba sengathi umoya ngabe uwenza umdavazo. Uwenza isono akuyona into okufanele uyijabulele uyenza ngokuyitshontsha sengasakufanele ukuthi uyenze kuphecitheni siyafuna ukubona ingane. Umsakazo cause FM kade ke umkhaya bese sivala ngomkhaya ngoba angaze ngibona abantu bekhihlasela kanje bayafuna ukwazi ukuthi nanazi baba. Sigcine singasangenanga neku topic yethu. Bengingeve ngifuna ukwazi ukuthi uma ngikhulelwe position shithi next week ngoba manje sengikhumbula le yakale yokubhajo. Yes. Yona yibo kufanele ngisebenzise so sabo and khumbula ukuthi if umuntu ekhulelwe phela inkomo ngaleso sikhathi iyashisa kakhulu inkomo iyashibilika kakhulu so kunezinto ezenzakalayo ngesikhathi umuntu ekhulelwe sokhuluma ngako kodwa ngesinto elizayo ukuthi umenze njani umuntu wakho if ekhulelwe and nanokuthi kuyenzeka yini ukuthi if umuntu wakho ekhulelwe wena umthandiswe noma kwaliswe nangokucansika. Oh yeah. Yini ezokwenza ukuthi kwawena umuntu wesilise ungamhaleli kuyiqiniso yini ukuthi wonke umuntu wesilise umuntu wakhe emekhulelwe noma kanjani uzophumela ngaphandle yodwa ngaphandle. So khuluma ngakho ngesonto elizayo nibe nobusuku obuhle. Inamba zami ngu Dr. Nomcebo Mthembu eMedilution. Inamba zami 031 765 8475 ngizophinda futhi 031 765 8475 iCellphone 061 4622 945 sikhona na Richards Bay 035 760 156 sise Medilution Medililo baby nibe nobusuku obuhle. Siyabonga kakhulu Dr. Mthembu uhambe kahle sibe right. Nibe right. Kodwa samsembuke kade sikhuluma naye kwezasenawini osukwini namhlanje safunda okuningi ngethemba ukuthi nawe uma ngabe sesikhuluma ngomdavazo usuyazi ukuthi kukhulunywa ngani siphinde futhi sixolise kulabo abazwelayo kodwa egcineni inhloso yalolu hlelo ukufundisa nanokuthi ungabi nento ozenyeza ngayo kodwa fanele